Ngibuka kanjani isithando sami? Ngiyayibuzela nje. Hawu, umuhle. Akulungile sizobonana ntambama. Hawu. Usuyahamba njalo? Oh, ya. Kunento eyenzakele lapha kuMangcobo. Njoba adelele esontweni ubusuku bonke. So ngifuna ukulungisa yona. Oh, ukuthi bengithi sizodla ndawonye. Hawu, ingani ngishilo nje ukuthi kwenzekeni. Cha, kulungile baba ngoba vele nayizolo ngidle ngedwa ebusuku. Usuthile? Angizwa baba. Ukudla bekukuningi bekwanele. Yebo. Pho inkinga ikuphi ke? Cha, ukuthi phela bengithi njengabantu abashadile sokwazi ukuthi sihlale phansi sidle. Lalela ke. Kufanele ngabe usuyazi ukuthi uyifake intweni enjani. Ku-businessman mina. Hawu, usomabhizinisi baba? Lalela. Ngihola isonto elikhulu kunawo wonke amasonto kaMashu, KKC. Ngalokho ngu-businessman. Lokho kufanele lihlale la engqondweni yakho. Sezwana?